Ngithembe ukuthi usahamba nakho. Lokho kusho ukuthi usaphila. Namhlanje ngizokuxoxela indaba yothando. Indaba yothando, indaba ethanda ukujula futhi ijule kakhulu. Kodwa ngaphambi kokuba ngixoxele indaba yothando, ngizoqale ngikuxoxele ngesikali. Esikaleni ila okulinganiswa khona bonke ubuze bami. Esikaleni ila ekuthathwa khona bonke ubuthaka bomzimba wami benziwe bube muzwa munye. Ila ekuthathwa khona yonke imijunju nobuhlungu inhliziyo seke yadlula kubo, kufakwe gunjini elithize ekhosembeni enhliziyweni yami. Isesikaleni lapho. Esikaleni ila ekuthathwa khona konke ukwesaba kwami kubekwe phambi kwami bube isithombe sinye. Ila ekutshalwa khona bonke ububi enhlizweni yami, ngikhunjuzwe izitha zami zonke kanye nabo bonke ububi bazo. Esikaleni ila ekulinganiswa khona bonke ubuthaka bami. Ngethemba lokuthi neyami inhliziyo iyohlezi mhlophe. Isesikaleni-ke lapho. Ngiyeza endaweni yothando. eGibhithe noma ngithi kulabo abebehlala ngingathini, eGibhithe banenkolelo yokuthi uma umuntu esedlulile emhlabeni khona la afike khona esikaleni kulinganiswe inhliziyo yakhe ilinganiswe nophaphi. Abazi isiNgisi bathi-ke ingakho kagcina sekhona lento noma le nkulumo ethi a heart as light as a feather. Okusho ukuthi uma ngempela inhliziyo yakho yayimsulwa, yayilingana nophaphi. Into engingayazi ukuthi yenzeka kanjani ukuthi kuhambe inhliziyo igcine isiwuphawu lothando. Lokho ngempela kuyangidida. Uma sizothatha inhliziyo njengophawu lothando bese sithi sizolinganisa uthando
onalo okanye uthando onalo against i-feather, okusho ukuthi uma kunezinto eziphazamisa uthando onalo ngento ethile emhlabeni, mhlambe njengokuthi kunomakhelwane wakho owakwenza into ethile manje awusamthandi, leyo nto sho ukuthi iphazamisa uthando onalo. Ngamanye amazwi iyalinciphisa uthando olukhombisa emhlabeni. Lokho kuyoyenza singalingani isikali, ngeke sibhalanse. Kodwa-ke njengoba ngishilo ngathi ngizokuxoxela indaba yothando. Shuthi ekuqaleni kwakukhona ize, kulelo ze kwadabuka uthando, kuthando kwadabuka ukuthula. Angazi noma ngithi ukuthula noma ngithi uxolo, kodwa kwadaleka ngizothi ukuthula. Ekuqaleni kwakukhona ize, kwize kwadabuka uthando. Shuthi kwize kwazaleka into engingacishe ngiyibize ngokuthi ukuphila. Ngingasho njalo ngithi ize lazala ukuphila. Ize lazala amanzi. Ukuphila kwazala lento abaningi abagcina sebeyibiza ngesingisi bethi ama-twins, yin and yang, ubuhle ububi. Kodwa somehow akuzalekanga kuhlukene, kodwa kwagcina kuhlukene. Ukuthi kwagcina kuhlukene kanjani? Ngicabanga leyo indaba yangelinye ilanga. Okusho ukuthi ekuqaleni kwakukhona ize lazala ukuphila. Ize lazala amanzi. Amanzi noma angithi ukuphila kwazala lento engithe abaningi bayibiza ngama-twins, yin and yang, engingayazi kahle kahle
ngingayibiza ngani, kodwa iyona eyazalwa ukuphila. Ngase ngithi ngala amanzi noma angiqale phezulu ngithi ize lazala amanzi, amanzi azala impilo eyagcina isifakwa noma ngithi eyagcina sekukhona ingxenye yayo ebizwa ngokufa, kwase kuba khona ukuphila nokufa. Ngithemba ethi usanami. Ize lelo kanye nenzalo yalo. Sithe kwize kwadabuka uthando. Uma uzothiba into iyadabuka okanye indabuko yento ethile isekutheni, lokho kuyinkulumo ethanda ukujula kakhulu ngoba ukudabuka kwento akufani nento edaliwe, okusho ukuthi uthando ngeke uqhathanise nendalo yeze ukuthi ize ladala ngoba ngithule ngiyacabanga ngiyayibona indalo yeze, kodwa futhi kwize kwadabuka uthando. Okusho ukuthi ukuze ize likwazi ukudala kwadingakala ukuthi kube khona uthando. Lalingeke lidlale uthando lingakadabuki. Ngithe ngizokuxoxela indaba yothando. Inzalo yothando. Uthando uthando lazala lento
engingacishe ngiyibize nge-religion noma kungalona igama eli-right kodwa ngizosebenzisa lona. Lo religion okanye okay, lo religion leyo i-based kwinto eyodwa, ukukhonza ize ngezingane zalo. Abanye balikhonza okay, khumbula ukuba kuzona zonke izinto ezadaleka noma ezazalwa ize khona ukuphila, okusho ukuthi impilo ekhona eyagcina ihambe iyamaniswa noma isihlanganiswa nokufa. Sekukhona ingxenye yokuphila ebizwa ngokufa, engingazisi kwagcina kufike kanjani lapho. Ukhumbule ukuthi nangale kulokhu engithe bakubiza ama-twins, ubuhle ububi, ukukhanya ubumnyama, ukuthi kwakuyinto eyodwa engingaqondi ukuba yahamba yagcina isihlukaniswa kanjani sekhona ubuhle nobubi, ekubeni kwamasayidi, kuyilento engingathi amasayidi amabili ecoin. Angeke-ke uthi icoin ngenxa yokuthi ivele kuvele isayidi elithile bese uthi akuyona icoin, usuyibiza ngenye into, mase kuvele elinye isayidi nakhona usuyashintsha usuthi akulona lela gama futhi akulona icoin, usuyibiza ngenye into. Isayidi elivelile alisho lutho, into ebalulekile ukuthi icoin. Nalapha ekuphileni nakhona kwagcina sekufakwa ukufa. Okay, sibuyele kwi-religion. Lokho ngithe kahle angithi angingalisebenzisi igama elithi religion ngoba ngampela alufaki lo mqondo engifuna okanye ekumele uvele. Ake ngithi uthando lazala
uNkulunkulu obukuyona yonke indalo. Ya. Ngase ngithi kulobu uNkulunkulu inhloso ukukhonza ize. Okay, angithi before ngichaze ukuthi lo uNkulunkulu injongo yabo ukukhonza ize, ake ngithi ukuze lobu uNkulunkulu obudalwe uthando bukwazi ukuba khona, budinga ukucaciselwa nokunye kokuphila okuyindalo yeza. Umuntu njengoba wena uwumuntu, wena whether uyibuka through religion, science, tradition or whatever, but wena uyi-creation yento ethize. Lokho ngeke uze ukubalekele. Ize ekuqaleni kwakhona ize lazala kabe lento ngempela ngingayibiza ngani? Okay, ngizoqhubeka ngilokhe ngithi ize lazala lokhu okubizwa ngokuthi i-yin and yang or twins. Ngase ngithi ngala ekuqaleni kwakukhona amanzi azala ukuphila okwahamba kwagcina sekuhlukaniswa kabili, sekhona ukuphila nokufa. Ngithemba ukuthi lento engishoyo iyawenza umqondo. Mawukuthi ayiwenzi umqondo, impela angiqhubeke. Ngase ngithi ngala
kwinzalo yothando. Uthando lona lwazala ubuNkulunkulu, kodwa lobo buNkulunkulu ubuze buphile budinga ukucaciselwa nokuphila. Yazi ngomthetho akumele abe lento ngiyayiphinda, kodwa ngiyayiphinda ukuze izokwenza umqondo. Masithi khona wena uwumuntu uyaphila, khona lobo buNkulunkulu obukhona kuwena njengendalo. Uma ngesiZulu kuthiwa usibanibani nosibanibani bayacaca, labo bantu basuke bethathwa behlanganiswa even na-spiritually benziwa into eyodwa. Ngomthetho lo connection leyo kumele ngabe i-strong ngale ndlela ukuthi ayikho into eyiphazamisayo, ngoba kumele ngabe i-connection yendalo. Ingakho nobuNkulunkulu obuyingane okanye obuyinzalo yothando kwadingakala ukuba bucaciselwe nokuphila. Angazi noma leli gama lithi bucaciselwe liyawenza nomqondo, kodwa ngiyathemba liyawenza umqondo. Ngibe sengiqhubeka ngoba indaba iqale ekuqaleni kwakhona kwize kwadabuka uthando, kuthando kwadabuka lento engithe angazi noma ngizothi uxolo noma ukuthula, kodwa i-peace. Shuthi yonke into ehamba nobuNkulunkulu obuyinzalo yothando, uma le connection ekumele ngabe ikhona nokuthula okwadabuka kuthando, uma ingekho lo connection leyo, lo osekuqaleni
oyinzalo yeze akabi nakho ukuthula. Uma ungenakho ukuthula, ngizokwenza isibonelo ngawe njengomuntu. Uma ungenakho ukuthula, it's either emoyeni noma emphefumulweni noma emzimbeni noma ikephi noma esekhaya, uma kungekho ukuthula kuyazwakala ukuthi somehow kunento engekho, noma ungeke uzoyi-pinpoint ukuthi u-1 no-2 no-3 ongekho, kodwa uyezwa ukuthi ukuthula akukho. Nawe uwumuntu uyazizwa ukuthi hayi, umoya wami awunakho ukuthula noma umzimba wami awunakho ukuthula ubuthakathaka namhlanje. Leyo nto idalwa ukuthi kwingxenye le engacaciselwa nokuphila, yona isuke ingahlangene noma angithi isuke ihlukene nokuthula. Ukuthula lokhu okudabuka othandweni. Ngiyazi mhlampe lento izokudida kancane. Ziningi izinto esengiyishilo, mhlampe ezinye aziwenzi umqondo, kodwa ngicela uqhubeke ungiphe indlela. So uthando, ngoba bengike ngasho ngathi ngizokuxoxela indaba yothando, okuyinto ethanda ukujula kakhulu. Uthando lona ludabuka direct from kwize, aludalwanga yize, aliyona indalo yeze, aliyona ingane yeze, kodwa lidabuka kwize. Ziningi izinto ey'dala ukuthi lolo thando oludabuka kwize lihlukane nokuthula. Yize ukuthula kudabuka othandweni. Ukuthula kuyayilawula. Khumbula ukuthi uthando lona lucace nokuphila, kodwa ukuthula akunalutho, okusho ukuthi khona kuyiphethe. Ukuthula kuyakwazi ukubona uma uthando lolu olwacaca nokuphila selithanda ukwehla. Uma lolo thando lolo selithanda ukwehla, ukuthula
kuyaqhela kusuke kulona, mese umuntu olimalayo yilo oyinzalo yeze, ngoba yena usuke engaqondi ukuba kwenzakalani kuyena, kungani kunengxenye yakhe engenakho ukuthula. Uma ukuthi ngempela uhamba nami le nkulumo, uzokhumbula ukuba ngithe injongo yokuba uthando lidale ubuNkulunkulu kwakuwukuba likhonze inzalo yeze kanye neze, ize kulula kakhulu ukulikhonza, ngoba uma usukhonze ingane yalo ufana nokhonze lona. Lento ifana nokuthi umzali osidle akumele ibe nendaba nokuthi okay, angingasenzi lesibonelo engifuna ukusenza, okusho ukuthi uma lolo thando lolo okanye leyo njongo yoku-exist-a kothando, no, angingashiso uthando, leyo njongo yoku-exist-a buNkulunkulu, noma ngingasho ethi uthando kuyafana, nawe ngingakubiza ngomzali wakho, wena umzali wakho, okusho ukuthi nobuNkulunkulu buwuthando. Kodwa-ke ake ngithi ubuNkulunkulu uma injongo yokuthi buhambe buyoganiselwa nokanye kuyoganana nokuphila, uma isithanda ukuba intekenteke noma ukuphazamiseka, ngibese ngithi liyahlehla okanye kuyahlehla ukuthula. Yini ephazamisa iy'njongo okanye iy'vumelwano ey'phakathi kobuNkulunkulu nokuphila? Okanye ya, angiqhubeka kanjalo. Ukhumbule ethi ngithe kukuphila ngizokwenza isibonelo sakho njengomuntu, okusho ukuthi sibheke ukuthi yini ephazamisa ubuNkulunkulu yini ephazamisa injongo yokuba kube khona umgcaco phakathi kobuNkulunkulu nokuphila. ubuNkulunkulu, injongo yokuba khona ngithe ukube kukhonze enye eyindalo okanye enye yey'ngane okanye yenzalo yeze, okusho ukuthi wena njengomuntu, uma sekuzoba khona izinto ey'zohambe ziphazamise uthando lakho okanye ziphazamise ubuNkulunkulu bakho, njengokuba kube khona umuntu ozothi awumphiwe,
noma ziningi izinto eziphazamisa ubuNkulunkulu obusesidalweni esingumuntu, ziningi kakhulu. Uma sekuzoba khona lezo zinto lezo, ukuthula kuyaqhelelana nawe, kodwa wena ngenxa yokuthi usuke ungazi ukuba kwenzakalani, ngempela uyadideka ukuthi why kukhona leyo emptiness leyo, kodwa ongakwazi ukuyi-pinpoint ukuthi yini kahle kahle le edinga ukulungiswa. Ukhumbule ukuthi ngithe uma kungekho ukuthula ekhaya kuyabonakala, kodwa futhi awukwazi ukusho uthi u-1 no-2 no-3 ongekho, kodwa uyasho ukuthi khona into engekho. Leyo nto le iyafana nawe uma uthi awunakho ukuthula, whether emoyeni, empilweni or kephi, kodwa uma ungenakho ukuthula, nawe uyazizwa ukuthi no, kunengxenye yami engenakho ukuthula. Esimeni esikanjalo kusuke kumele unyuse uthando lakho, ngoba ngempela mhla kwathiwa inkolelo yabaseGibhithe iyona eyiqiniso yokuthi umuntu uma esedlulile emhlabeni khona la ekufike kulinganiswe khona inhliziyo yakhe nophaphi, bese kuyabonakala ukuthi isikali ngabe silinganisiwe yini. Ukhumbule futhi nokuthi ngithe angiqondi ukuba uthando lagcina, noma angithi inhliziyo yagcina sekwenzeka kanjani ibe uphawu lothando. Esikalini ila ekulinganiswa khona bonke ubuze bami, ngethemba lokuba neyami inhliziyo iyohlezi imsulwa. Ziningi izinto eziphazamisa ubuNkulunkulu obusesidalweni esingumuntu, kepha umuntu engaboni ukuba lezi zinto zizomthikameza okanye lezi zinto zinomthelela ekutheni engabi nakho ukuthula. Zithi ziningi nje, kodwa futhi ziphinde zibe into eyodwa, ngoba iyodwa into edala ukuba lobo buNkulunkulu obusesidalweni noma lobo buNkulunkulu obukuphila buphazamiseke, ukuthi bungabe busahamba okanye bungabe busagcina imithetho ngakwela ingxenye yomgcagco. Omunye umthetho okwakumele noma ekumele uhlezi ukugcina ubuNkulunkulu obukuphila noma ubuNkulunkulu obugcagce nokuphila, ukuba buhlezi budumisa enye yenzalo yeze. Ngike ngathi kuyenzeka uthole ukuthi kunomakhelwane ongamphiwe. Lokho kungahamba kuhambe kugcine sekudalela ukuthi ungabi nakho ukuthula. Awukwazi ukuthi ungathi unokuthula uma
kuzothi kukhona umuntu ombonayo mase uvele uyashintsha nasemzimbeni uyashintsha nje uvele uyashintsha uyadinwa awunakho ukuthula lapho kodwa nje uthi ungathi unokuthula uma wena uthi unokuthula kunabantu othi umbabuka bedale intukuthelo kuwena mase wena uzothi unokuthula shuthi asikhulumi ngokuthula okufanayo okuyinto engicabanga ukuthi yimbi-ke le uthi ungathi usulalile isikhathi sedanga mase uthula lethi asikhulumi ngento eyodwa okanye asikho kwikhasi elilodwa. uNkulunkulu ukudabuka kothando kuyenzeka futhi uNkulunkulu akudabuki kothando kepha uNkulunkulu buyinzalo yothando okanye buyindalo yothando kodwa akudabuki kothando. Into edabuka kothando uxolo lolu olubalekayo uma uNkulunkulu bungasayigcini ithembiso zalo. Uxolo ingakho ngithe angazi noma ngithi ukuthula noma uxolo kodwa leyo nto leyo isensitive kakhulu ayiyamanisi nabantu abangayigcini ithembiso abazenza. Khumbula ukuba mhla uthando lucaca nokuphila lathembisa ukuba luzoyigcina injongo okanye lizoyigcina into eyenza ukuba ligcagce nokuphila okuwukuthi likhonze enye enzalo yeza. Wena uma uzothi uyahamba uthi unokuphila fine, awukekho umakhelwane omzondayo okanye akekho umakhelwane noma akekho umuntu othi umhlangana naye ube naleyo nto leyo, kodwa khumbula ukuba ukuphila abukho kuwena kuphela. Uma kuzoba nezinto ozothikamezana nazo okumele ngabe uyazikhonza ukhonze ugcine isithembiso sobuNkulunkulu bakho noma sobuNkulunkulu obuwena obucace nokuphila onakho. Inkinga lento ngoba okay, ngiyathemba ukuba angikudidi ungalahleki ngoba ngizokuxoxela indaba yothando. Kahle kahle ayithi ngizokuxoxela, ngikuxoxela indaba yothando olwadabuka kwize. So uthando sithe uthando luzala ubuNkulunkulu.
Ziningi iy'ndlela zokuvusa okanye zokuvuselela lobo buNkulunkulu obucace nokuphila. Kuthina abantu singacishe sifake nalokhu osekwabizwa ngenkolo. Yingakho ngibe nokudideka ekuqaleni ngakuthatha ngakubiza ngenkolo ekubeni kungeyona inkolo kodwa kuwubuNkulunkulu, ngenxa yokuthi abanye lobo buNkulunkulu lobo bakuvuselela ngokwenkolo. Uma ngithi bakuvuselela ngokwenkolo, ngisho ukuthi bebe nenkolo okanye bebe nenkolelo yokuthi uma bekhonza into ethile okanye umuntu othile, bazoba nokuthula. Ngingazi-ke kodwa phela ukuthi kahle kahle imaphi ama-outcomes e-religion. Angikaze ngicabange ngifike lapho ekutheni ngibuze abantu, oh okay, abanye bathi bafuna ukuya ezulwini. Ezulwini uma usufika khona kahle kahle ngicathi iyodwa into eyofika ukujabulisa ukuba ube nokuthula. Ingakho noma umuntu uma sekufika kulesi sigaba lesi engisho ukuthi angisiqondi ukuba kwafika kanjani ekutheni sigcine sekushintsha ukuphila, sekuyamaniswa sekufakwa nokufa phakathi. Uma sekufika kuleso sigaba leso, ingakho abakhonzayo noma abakholwayo bethi engathi, angingasho futhi sabakholwayo, in fact wonke umuntu ethi engathi ungalala ngokuthula. Okusho ethi kumele ube nakho lokho kuthula. Kodwa uma wukuthi uthe umzimba ushona phansi, wena okanye ubuNkulunkulu bakho bekungasayigcini kahle ithembiso, lokho kuphila okuqhubeka kwakho kuzoba nenkinga ngoba kuzobe kungenakho ukuthula and kuzobe kungasenayo indlela yokukubuyisa, ngoba the only way ekungayibuyisa ngakho ukuthi kube khona a physical being engasekho esisemhlabathini iyaphindela la eyadabuka khona. Uthando, othandweni kudabuka ukuthula. Uthando ngingathi luyiyona yonke into. Ingakho lungadalwanga ekubeni ladabuka. Leyo nto leyo uyibona ngokuthi umuntu akafundiswa ukuthanda, kepha ukuthanda kuyivela khona nasemjolweni. Umjolo wangempela awuplani ukuthanda umuntu, kepha uvele ubone usumthanda, ungazi
kufike kanjani lapho ngoba uthando luyadabuka ngingacishe ngithini, ngingacishe lifanise nembewu miqhuma emhlabathini, awazi izoqhumaphi, ivele iqhume nje. Nothando nalo luyindabuko, yes, ngicabanga uyaqonda. Impela uma kuzoba nezinto wena ozothi zikhona emhlabeni bese uthi awuyithandi, inkinga ngothando ukuthi inkinga ngothando ukuthi lucace nokuphila. Ukuphila kuhambe kubuye kufakwe nokufa. Ukhumbule ukuba ngithe ize ekuqaleni kwakhona ize ladala noma lazala lokhu engingaqondi uba ngizokubiza ngani, kwagcina sekubizwa ngama-twins, kwathiwa okuhle okubi. Okusho ukuthi lokhu kuphila okucace nothando kunalawo ma-traits okubi ukuthi kuhambe kufunde ukuhlukanisa izinto ekubeni kuyinto eyodwa. Mese kuyenzeka-ke ukuthi ubuntu okanye uthando olucace nokuphila lifunde amanye ama-habits. Uma ushade nomuntu ngingazi-ke kodwa ngiya-assume ukuthi maningi amathuba ukuthi uma ushade nomuntu kunezinto azenzayo ogcina usuyifunda ungazi ukuba uyifunde kanjani, uyifunde nini. So enye yezinto eyona yonke lento le ukuba uthando lufunde ukwahlukanisa, lufunde ukuthi le ntambo okuphila kube khona indawo la ezoqatshulwa khona bese kuthiwa la kusekhona lokhu, sekuyilokhu, la akusekhona ubuhle, sekuwububi, la akusekhona ukukhanya, sekuwumnyama. Kodwa uma ungase kuthiwa ubukisisa kahle hle, awuboni ukuba ukukhanya nobumnyama buhlukanaphi. Ngeke uthi khona isikhathi like exact time, like mhlawumbe uthi ngo-7 o'clock kusuke sekuhlukaniswa ukukhanya nobumnyama. I-process engacishe ngiyifanise nokuthi into eyodwa kodwa esahamba safunda ukuyihlukanisa. Manje uma uthando luzofunda lawo ma-habits okuphila luba nenkinga ngoba kwalona uthando lulodwa lugcina selikwazi ukuhlukaniseka. Uthi uyabona sekukhona ububi engingakaze ngikubale kuyona yonke lento le.
ububi bungena phela uma uthando selifunda ama-habits okuphila afakwa ukuhlukanisa izinto. Mese ngingazi ukuthi luhamba lihambe lihlukanephi mese luba ububi. Angisho ukuthi ububi abukho, bukhona ububi. Kodwa ngizocela ukwenza isibonelo esingeke sizwakale kahle, kodwa mhlambe kuzomele senze sona ukuze uzoyiqonda kangcono into engizama ukuyichaza. Asithathe umuntu, ubaba osekhulile, ozothatha enze into enzima ukuba ithetheleleke, edlwengule ingane yakhe eney'nyanga izelwe. Ububi lobo, kodwa uma usubulandelisisa kahle lobubi lobo, budalwa ilento engingayibiza ngokuthi inkanuko. Abanye bazothi-ke kudala ubulwane, kudalwa yini. Kahle kahle leyo nto idalwa inkanuko, umuntu ohlulwe inkanuko. Yini inkanuko? Inkanuko uthando olweqile, noma ngithi uthando lokuy'thokozisa ngokocansi, noma uthando lokuzwa loyo muzwa owutholayo uma wenza ucansi. Ngithe uthando mhla lufunda ama-habits okuphila, okuwukuthi lafunda ukuhlukanisa izinto. Angiqondi ukuba lwahlukana kephi kanjani lagcina seluwububi. Leyo nto leyo iyafana nale eyenzeka ekuphileni, ukuba angiqondi ukuba kwahamba sakushintsha kanjani sagcina sekusaka ukufa. Ubaba udlwengula ingane yakhe eholwa uthando. Uyinkinga umuntu osothandweni, noma uyinkinga umuntu onomuzwa wothando lwento ethile. Ingakho kugcina sekukhona lento le abathi abantu i-addiction kwinto ethile, nayo idalwa uthando. Uthando baye bethi aliboni. Ngempela naye lo baba lo owenze into embi, luyamvala uthando. Lumvala amehlo, engabe sabona nanokuthi lento ayenzayo akumele ngabe uyayenza. Isathe ngiyaxolisa impela wenza iy'bonelo ezimbi kangaka, kodwa ngizoqhubeka ngenze esinye isibi esingesihle. Isithathe ubaba othe wathola ukuba ingoduso yakhe ineshene. Mhlawumbe uthole ukuthi kwalelo lwazi lolo alutholile lowo muntu lolo aliphelele. Mhlampe amampunge nje, mhlampe umuntu ade efuna umqhatha, mese lowo muntu egajwa uthando analo
kwingoduso yakhe lumvala amehlo naye, mase egcina esenza into embi efana nokuthi eyibulale naye, mase egcina eseyithathe nomphefumulo wakhe. Konke la khona isenzo esesigcina sesisibiza ngokuthi ububi, ingoba loyo osuke esenzile usuke wahamba wagajwa uthando lwento ethile, okanye ingoba ubunkulunkulu bakhe busuke bahamba basiphula isithembiso, ngoba ngeke ukuthi ungathi isithembiso sokuthi uzokhonza konke okuyinzalo iyeze, mese wena somehow uhambe udevelopha i-habit yokuhlukanisa, okusho ukuthi uhambe ubusuhlukanisa khona awusathandi ngokulinganayo. Ususiphulile isithembiso. Ukuphila noma ngithi ukuthula okudabuka othandweni mase beyaqhelelana nawe. Ziningi izinto eziphazamisa uthando olukumuntu, mase zigcina zimenza engabi nakho ukuthula emphefumulweni okanye enyameni or emoyeni. Ukhumbule ukuba le ndaba ngiyiqale ngasesikaleni, ngiyiqale esikaleni, ngathi esikaleni ila ekulinganiswa khona bonke ubuze bami. Kuthathwe bonke ubuthaka bomzimba wami bufakwe bube umuzwa munye. So yonke into eyenza umzimba wami ube buthaka ithathwe yenziwe ifakwe emzweni omunye okanye kumuzwa owodwa. Ubaba ehambe odlwengula ingane yakhe uyafana nomuntu osesikalini, ngoba naye beyalinganiswa ngaleso sikhathi bonke ubuze bakhe bonke ubuthaka bakhe buyathathwa bufakwe emzweni wenkanuko. Uma wonke ubuthaka sebuzothatha kufakwe emzweni owodwa, yonke eminye imizwa uzoyithatha uyibhekisele, ungayilaleli, ngoba lo muzwa usumumethe umthamo omkhulu kakhulu, ngoba bonke ubuthaka bakho busuke sebufakwe umuzwa munye, okusho ukuthi usuke usu-weak kakhulu lowo muzwa loyo. Nenkanuko yalowo muntu lo isi-weak. Emva kokuba ngichaza isikali, ngiqhubekile nenkulumo, ngase ngithi eGibhithe
kwakunenkolelo yokuba umuntu uma edlula emhlabeni, inhliziyo yakhe ibekwa esikaleni, ilinganiswe nophaphi, bese kuyabonakala ukuba azikho yini izinto eziphazamise inhliziyo yagcina ingasekho msulwa. Into okay, before ngifike lapho, ngase ngithi angiqondi ukuba kwenzeka kanjani, yahamba inhliziyo yenziwa isimboli yothando. Ukhumbule ukuba inhliziyo ikuwena njengomuntu, njengaloyo odaliwe. Uthando okanye inzalo yothando eyibunkulunkulu iyadinga ukuba igcagce nokuphila ukuze izokwazi ukufeza iy'thembiso zayo. So uma kunezinto ezokwenza inhliziyo yakho ingabi msulwa, kusho ukuthi uthando onalo okanye leyo nto eyinzalo yothando ekuwena okanye egcagce nokuphila okuwena, khona la esihambe yasifika yasiphula khona isithembiso. Ingakho uzothola ukuthi esikaleni uma kulinganiswa bonke ubuze bakho, inhliziyo yakho ayisafumaneki imsulwa. Ngibe sengihamba nenkulumo yami, ngahamba ngafika la engithe khona nawe uwumuntu kuyenzeka uzizwe ukuthi awunakho ukuthula okanye kunento engaphelele kuwena. Ngase ngithi uma uzodlula emhlabeni ukuleso simo, usenkingeni, ngoba lokho kuthula ongakwazanga ukukuthola usungasophinde ukuthole, ngoba lokho kuphila ubukuphila kusuke noma lo mzimba obuphila kuwo usuke ungasekho. eGibhithe lenkolo yabo noma lenkolelo yabo yokuqala kwenhliziyo mesiyabona ukuthi ngempela iyalingana yini noma iyalinganiswa yini nophaphi, mese uma kunjalo uthola ukuthi inhliziyo yakho imsulwa, uyadlula uyothola into engacishe ngithi, noma angingahle sengingacishe ngithi ngoba kahle kahle angiyazi ukuba iqhubeka kanjani indaba yabo, kodwa nginesiqiniseko sokuba uthola ukuthula emva kwalokho. Umoya wakho uba nokuthula noma usudlulile kulo mhlaba walo mzimba ophila kuwo, kodwa umoya wakho usuke usunokuthula. Ngithe uthando somehow lihambe ligcina seliyamaniswa okanye selazala inkolo, i-religion. Ngase ngithi enye izinto engicabanga noma enye izinto ekuthiwe iyama-outcomes abantu abasuke belindele kwi-religion ukuba
bethole ukuthula. For isibonelo, uma ezulwini ngisho u-expect-e ukuthi uzofika ube nokuthula, ngeke ufike izulu ngendlela echazwa ngayo, ngisho nengane isobala nje iyabona ukuthi ayikho indawo enokuthula njengezulu. Kodwa uma udlule emhlabeni, uthando onalo soluphazamisekile, ukuthula kwahlehla kuwena, noma usudlulile kulo mhlaba wenyama, uyoqhubeka ungabi nakho lokho kuthula, and kuyoba inkinga lokho ngoba kuyobe sekunzima ukuba uphinde ukuthole lokho akuthole lokho, ngoba uyobe ungasophinde ubuyele kuloya mzimba owakudalela ukuba ungabi nakho lokho akuthula. Okanye inhliziyo yakho imibekwa, okanye wena uma uyiswa esikalini utholakale ukuthi uma kulinganiswa bonke ubuze bakho, eyakho inhliziyo ayikho nzulu. Iyinkinga indaba yothando ngoba ngempela uma kulo mgcaco walo nokuphila lufunde i-habit, okanye lifunde ukwahlukanisa, usuke sekubhedile, ngoba kwalona lolo thando lolo ila esuke selahlukaniswa khona, seliyamaniswa nobubi, okanye sekuthiwa selinobubi, okanye alisekho msulwa. Uma uwumuntu ophilayo kumele uhlale uyi-check ukuba ngabe okokuqala unakho ukuthula, okanye unalo yini uxolo, ukuthi ngempela angazi lento ethi ngingayibiza le feeling ukuthi lo muzwa ukuthi ngingawubiza ngani, ngoba akukhona ukuthula ncam, kodwa futhi akulona uxolo. Angazi ukuthi ngingakubiza ngani, kodwa futhi uyakwazi ukuzwa uma ukuthi leyo nto awunayo. Ngobani? Ngoba ama-side effects aziwa ilo othwele konke kanye nesivumelwano somgcaco wokuphila nothando. Kuyinkinga-ke uma uzongazizwa unokuthula kodwa futhi ungazi ukuba lokhu ukuthula kuqhelelaniswe yini nawe, ngoba kunzima ukuthola ukuba uthando luyifunde kephi nini izinto okungamele luyifunde, lase luyasiphula isithembiso lasenzayo.
indaba yothando impela ijulile, ijule kakhulu. Into eyenza ijule kakhulu ingoba uthando ludabuka kwize, ize oluyinzalo yayo yonke into ekhona. Ngingaze ngichithe isikhathi esiningi kakhulu sakho, le nkulumo okanye indaba yothando ngisazobe ngiyiqhubeka ngoba kahle kahle uthando ilona elikwenza ungahlukani nokuthula. Okusho ukuthi uthando ngingasho ngithi ilona elingumanqoba, kodwa futhi hhayi, le nkulumo sisazobe siyiqhubeke ngoba akuyona inkulumo ongavele uyichaze. Ijule kakhulu indaba yothando, kodwa uma ungenalo okanye uma selike lathikamezeka laphula iy'thembiso, lowo mshado lowo usuke usengcupheni, usengcupheni impela. Kodwa ya.